lithatheka kancane noma ethi ukhuluma igama elibalekile lona lithathelwe emuva ngani ngoba akahlanganisiwe nalesi sipho sakhe akahlanganisiwe nalenhlahla yakhe ukuze phela ifezeke noma ihlale kahle esandleni sakhe. Izona inkinga lezo abhekana nazo kakhulu okuwukuthi ke mlaleli wami lapho ngasekhaya mase sedlula kulezi inkinga abhekana nazo sesibuka ke ukuthi kanye umuntu ozalwe Embethe usizakala kanjani. Ngabe ukusizakala kwakhe kusekithi njengezinyanga noma ngezangoma njengabathandazi noma ukusizakala kwakhe kusekhaya. Ngifuna ukukucacisela ke mlaleli namhlanje ukuthi cha kahle ukuzalwa weMbethe akusiyinto ewukugula noma eyisici esesithini esesidinga ukuthi siphunyelwe siyosebenza ngaphandle. Kahle ekhaya elilaziyo ngaleli siko liyakwazi ukuthi lizenzele lona kwenzeke nje kahle ngokwesintu kudlule kuyophila njengomuntu osuke yiwele. Ake ngithi nje jwampo kafishane emlaleli, uma ngabe uyiwele akekho umuntu ongazi ukuthi amawele kulandwa wona umngamanzi. Yingakho sithena umuntu ozalwe Embethe ufana newele ngoba kulandwa wona umngamanzi uphothwe ukhanda umnqwambo wakhe anqwanjiswe. Mase kuvele kahle amandla kuthathiwe imbuzi banqwanjiswe. Mase bekhulile babadala bayabongwa ngempahla leyo kuya ngamandla omnumzane noma ekhaya kubayabongwa ngempahla leyo ukuze bakhule kahle. Kuninganyana ke esikweqayo okuyimkhuba yakhona egcinwayo ukuze laba bantu bazoyeka ukuba nenhliziyo encane kuze kusho ukuthi hawu nenhliziyo encane ngathi uyiwele, hawu nolaka kwathini ngoba izinto ezenzeka kubo mangabe bengahlanganisiwe kahle nemisamo yabo noma kanye neinhlahla zabo abasuke benikezwe zona. Uma ngiyabeke ukuthi ke utholakele impahla yakho yayiziwa noma ilahlekile noma ithini. Okay, ngingakaye ekutheni ilahlekile noma ithini, bengiselapha ekuthenini ngakube kwenziwa ekhaya noma kwenziwa khona umlaleli okuficelise la uthi hayibo awusitshele phela makwenziwe ekhaya kungayiwanga enyangeni kwenziwa kanjani, lithini isiko lakhona noma ikuthini imkhuba yakhona. Ngiyamphendula ke njengamanje lalela ke nawe uthathele. Baye bethi abanye makuyalwa inkosana nentandane izwa khona lapho noma iyaleka khona lapho. Uma ngabe ke ake sithi lento izokwenzakala kahle iyafika lengane ezalwayo eyeMbethe ifikela ekhaya elaziyo ubese kwasithintela kahle udokotela kodwa sekuwukuthi nje ngithi kancane. Okubalulekile kakhulu ukuthi abantu abadala abazi ukuthi lo muntu njengoba efikile nje ngosuku lwesikhombisa mangabe umama eseyoshisa izibi noma esephuma endlini yilapho okuthathwa khona lempahla khulume ngayo ukwazi ukuthi ibulawe kukhishwe lezi zinto ezintathu ayibalileyo yembulu ingane ngendlela efanele kusuke sekuphelile